Ayabona-ke njengoba usunifonela nje wena Maqomoza, niyazi ukuthi usufuna ukwenzani, niyazi. Rooms befuna ukutshena ukuthi kanje ungabusabuya ngebhasi la 5:15. Ngicela ubambe la 8, awubambe la 8 lapha. Ayine benazi ukuthi wena ufuna ukundubula futhi. Awurasta ndoda wenza iqiniso phela ndoda awungenzela iqiniso. Ayineke impela mina nilambile. Lokhu nifike ekseni ebhasi la 7:30. Nafika na-attend bese nahamba nayohlangana negroup yami. Senza i-project manje senithi manje nje nizogibela ibhasi la 5:15. Ayineke ndoda mina neke. Yazi Rasta le ngane ngisanda uyithola mfethu and iyona i-chance nje nginayo le ukuthi ngibele ngiqede ngayo. Hayi unachaza mina ninendaba nje uyabona niyeza nje lapho no5 nabo 5 mina niyeza lapho. Rasta yazi lo muntu usevele wabolt usendleleni nje sikhuluma yi. Hayi mina ngingena anihlangene mina neke nje. Rasta njengoba uthi ulambile ngizokutransferela imali uthi kubamba ubite kancane. Uzontransfer malini? Ngizokuphushela u50. Ayineke u50 rand ayimncane ayingcono 100 ayingcono 100. 100 awuyahlanya ngathi ungalamba lapha. Nawe uyahlanya wena futhi ozolamba lapho mina niyeza manje lapho. Kusho jengokuphumdala kusho